Mkhulu, ngicela ke sike singene nje kulolu daba kafuphi. Ngiyazi ukuthi awuthwalisi ngeinyoka, awusebenzi ngeinyoka, awusebenzi ngani. Uthe usebenza ngani? Idlozi nezipoki. Umuntu nje meza kuwena ezocela ukuthwala, wena specializer ngezipoki zakho umfaka zona, uspecializer ngedlozi umfaka lona athwale ngalo. Okay. Mkhulu, angazi noma unalona ulwazi. Kunale nkinga le abantu abaningi ababhekene nayo. Inyanga ethwalisayo noma inyanga ethi mina woza ngikuthwalise. Inyanga yakhona uyithole ukuthi intanta nezinyoka nje. Inyoka ngathi imgexo. Uyabona ama necklace. Inyoka ngathi umgexo ama necklace la emigaqweni emqaleni ama necklace la ngathi ibhandi la uhlobise ngazo inyoka uyehlo yenyuka la emigaqweni sinokubabona. Uyashabasheka umuntu wakhona uyehlo yenyuka uadvertise lezi inyoka meqeda uyasho futhi ukuthi hayi ke ungeza nawe uzolandi yakho inyoka ngizokuthwalisa nazi inyoka. Ngokwazi kwami mkhulu ayikho into esaba abantu njengenyoka yokusebenza, inyoka osebenze ngayo. Ngokwazi kwami ayikuyona into ebonwa yinoma ubani. Ngisho indoda enomfazi inegumbi layo elikhiywayo engangene nombani. Lezi inyoka lezi ezingena amahloni kangaka ithini indaba yazo ngoba zingankinga phela lezi umntanta nje. Hey. Yithanda kubanzimanyana kwabanye laba ayisebenzisayo. Kodwa esikhathini esiningi umuntu osebenzisa izinyoka leziya mina ngibona ngathi into yakhona ayikho clean. Ayikho umsulwa kahle, inoburongo phakathi. Usho yipi lezi ezigaxwayo? Izona lezi ezigaxwayo. Iningi labantu abanaleza izinyoka banama secret amakhulu kakhulu. Okay. Manje lezo ukuthi umuntu ayibeletha azulazule nazo ngisuka ngingenakho mina ukuthemba. Ngicabanga ukuthi lezi ngokucabanga kwami, ngicabanga ukuthi baya kulezi ezibonakalayo ezisetshenziswa abelungu bayothenga zona abayisebenzise ngoba wonke umuntu unenhlobo eyodwa inhlwathi. Yilezo inyoka abayisebenzisayo iningi labo. And then yena umuntu lo udinga usizo ofuna leyo nyoka. Ngabe uzibuza umbuzo ukuthi uma efika isuka ikhandwa lenyoka anikezwe ikhandiwe noma kuvela kuthathwa inyoka emthabeni anikezwe. Ngabe umuntu uzibuza lokho ukuthi hawu wafumbathiswa na inyoka iphelele manje. Ngeke ngifike ngikunikeze inyoka ungayazi ukuthi iqhamuka ngithi kumele ngiyikhande uyibone. Ngiyinike imithetho le ngithi izokwenza ukuthi nokuthi mhlambe nangabe kunegama unikezwe lelo gama lelo. Manje le uthi ngivela ngikhethe lapha emthabeni. Ngathi ukhethe sibayeni? Yebo ngathi ngikunika imbuzi noma ngishitokephi yabo ngibona ngathi akukho kahle lokho. Ngoba phela ngokwazi kwami mkhulu nami ngiyafana nawe. Angispecialize ngenyoka. Noma umuntu angeza kumina athi hayibo mkhulu uNdlondlo ngidinga ukuthi ngiyamtshela ukuthi okay mina ngisuka la ngiphelele la and angisebenzi ngezithwalo angisebenzi ngeinyoka. Kodwa ngokwazi kwami nangokuqonda kwami mkhulu lento isamuthi owenziwe ebunjwe ngawo kukanjalo likhona elinye ikhehle engizwana nalo litholakala le koMozambique. Ilona lidila ngazo ke izinyoka phela. But uma uye kuyena laba bayakhona akabaniki inyoka bahambe nayo. Kuba nomuthi thizena abanikeza wona. Leya nje iyona izofika ishintshe ibe inyoka. Uma sewufikile endlini uyenze imithetho lo asuka kutshele yona. Bayenza kanjalo awubuyi sewuthwele inyoka. So asazi ngokuthi ukusebenza kuyahlukana, asazi ukuthi bona ithini indaba yabo. Yeah, bona laba abazithathayo lezi inyoka kwenzakalani? Bona. Hayi kanjalo. Ngempela ngimangale nami angeke size sigxeke ngoba asazi umuntu unendlela yakhe yokusebenza. Nami kuyaye kungifikele ngoba angazi kahle kodwa ngokuqonda kwami noma nalolu lwazi lami enginalo lento ifana nomuthi ozowuthatha kuthiwe hamba mhlambe emangenza isibonelo uzoloku uphalazile endaweni eyodwa
uzoloku uphalazile lapho ukhuluma ubiza lokho okubizayo uphonsa lokho kufanele ukuphonse kulowo mgodi lo until inyanga yakho mikutshelile ngelanga lesi-7 makuyilanga lesi-7 noma ngelanga lesi-10 uzothi masukwenzile konke lokazobe ekuyalela ukuthi ukwenze ebese-ke iyavumbuka lento futhi awuyiboni ivumbuka mawukuthi uyoyifica egumbini mawukuthi kumele ihlale la esinqeni sakho njengomamlamo uvumbuka la into ewumoya ewumuthi iyovumbuka la esinqeni sakho lezi manje uhambe lapho ukhethe mhlawumbe ukhethe oyithandayo ukhethe ehlaza ukhethe brown noma ebomvu ubuye nayo ubuye usuyiphethe lokho kuthanda ukuba inkinganyana kodwa hayi singayiyeka leyo iyazo abanikazi kodwa khona nami ngokuzibuza umbuzo ngoba uzothola umuntu athi yena usebenzisa inyoka unoma ntindani unoti koloshe una yonke kodwa lokho kunye akakuvezi uveza lezi inyoka why noma ntindani lo abafana abancane uma kuthathwa le video angakababize labafana abancane bamela njengenyoka ngoba inyoka yona uhlezi nayo beze bafana abancane befike bejive la bashuthwe ambiza athi wona sibanibani woza la kumina afike amela athi ukujive kancane abantu abasebenza ngalezi zinto bane secret enkulu kakhulu azivela zimfihlo enzima kabi kodwa ngeke sisho lutho ngalaba abanazo abakhetha ukuyiveza yebo kodwa ngimangaza ukuthi uzokhuluma izinto eziningi ngomuntu but aveze inyoka kuphela lokho kunye mhlawumbe aveze nenkawu inkawu wonke umuntu uyayazi indantela lenkawu le igibele ekhanda yazi ukuthi inkawu yakho lokho isikhathi uzoyithola iboshiwe ngoba izobaleka phela kodwa uthi yena usebenza uzoyithola iboshiwe la uvela ubona ukuthi uma ngayidedela akuyi ngomuthi lokho uyayiqaqa ngeke ibuyele ekhaya iyagijima ehlathini ngoba iyasaba ukuthi kwesinye isikhathi akayenza inyama uyazi engathi abantu ngoba abantu bahluphekile engathi ke abaholi amakhosi nabelaphi ngempela bangathembeka kule craft le yabo kule calling ngoba phela ubizela uzosiza abantu ngokuya ngami uma ungumelaphi kumele uthembeke kakhulu ngoba ufana nomuntu ohola abantu so kumele ube neqiniso ithemba lalo muntu lonke likuwena ngathi wonke umuntu angazama ukuthi abe neqiniso kuleyo ndlela leyo ngcono yazi ngithini mina mkhulu ngoba wonke umuntu umelahle ngimane ngithi ungamane overcharge kuthiwe overchargeile into ibalekile yenza into yibe unqo akasizakale kodwa akasizakale uma ubona ukuthi lento iyaqhakahlangana nabanye abakwaziyo ukwenza leyo nto ulungiseke leyo nto inkinga yaloyo muntu kube right emkhulu uyazi ukuthi kunesithwalo sokuthi konje uthe awuthwasisi awuthwasisi ngiyathwalisa ikhona lento yokuthi uthi uyothwala kukabili uthi uyothwala ufike kanti lo muntu ozothwala ngaye ukukuthwalisa kwakhe ukuthelale nawe ya bayakwenza baningi ya kulezi insuku nokuzwa iningi labo babafika basho ukuthi badibane naleyo nkinga uthi uzothwala kodwa manje awuzothwala nje kumele whether umuntu wesilisa kumele ulale nalo muntu omunye wesilisa kuzothwala abanye sebasebenzisa lezi zinto zabo imizwa yabo le abanayo bayisebenzisele abantwini abaqhakekile ngokuya ngami okay kodwa futhi ngolunye uhlangothi uyangiyezwa abanye bathi bayaphumelela khona lapho kwabanye bakhona after suyenzile lento manje bakhona abanye abathatha ama chance ngokuthi bazwe bathi abanye bakhona balala nawo nabo bazitshela ukuthi uma balala nomuntu mhlawumbe uzokwenzeka kungenzeki ngicabanga kanje uyenzela mahala lento uyenzela mahala shuthi ube umakoti wakhe for nathi noma uyindoda ushiya ingane ekhaya ushiya umakoti uyoba umfazi weyindoda nesizathu sokuthi wena uqhakekile manje kanti wena akuna guarantee la ukuthi lento yenzayo
uzoyithola imphumela. Ayikho i-guarantee ethi ke manje kusho ukuthi uyariska kahle bazolala nawe umuntu wesilisa sekuyobona after ukuthi yenzeka lento noma yenzeke yini. Uzobona after isikhathi ukuthi la kudlaliwe ngami lento le ayikho. Manje lento le ayikho. Lento yenziwe kodwa ngokuthi awazi lutho. Uma sewuqakekile vele kuyaphoqa uzokwenza uthola ukuthi akunalutho kodwa singathini ngaloko asazi ukuthi nathi singaye kungalungiseka kanjani into kanje kodwa iningi labantu sebathatha ama chance ngaloko. Afika umuntu esimama abona ukuthi hey uyamfuna yena athi hayi mina ngizokwenzela kodwa into ekahle ezokusinceda ukuthi siqalela. Hey kunzima ukuhlupheka noxakeka manje ke mkhulu khona futhi lento le engazi ukuthi manje isi trend. Usuka la uyinsizwa uyothwasa awuyile kothwala uyothwasa uyinsizwa yakwenu unengane futhi kodwa ubuqamba ukuthwasa bese uba ngathi manje sewugay. Ya ubuze kahle lo mbuzo lo. Kunezinye impande nginesho ukuthi impande uyayazi. Kunezinye impande ezamagay. Okay. Akulula ukuthi ungangena lapho uyothwasa uphuma uphelele ngoba wonke umuntu lapha unaleyo ngqondo leyo nanemithi yakhona esetshenziswa lapha isetshenziswa ngaleyo ndlela leyo. Ngeke sibize impande zinamagama ngithi ahlukene ukuthi kunempande kasifana. So kuyimpande yalapho. Kuyimpande yalapho. Bese iyakujika yini pho? Iyakujika ngoba yonke into izoyenzakala lapha eyalento yamagay. Ngeke usakwazi ukuphuma kulento. Akulula kodwa ima ngikufanisele kancane kuna impande eziningi zigeza umuntu ngempangela. Ezinye zakhona uke wezwa ukuthi uma unenkinga unebhadi nento kumele uyogezwa ngempangela. Awuchaze kabanzi. Uthanda ukuba nobungozi nyana lapho ke. Uma kuya ngokuthi uyothwasa lapho ke kukancane kodwa uma uyothwasa la umuntu wakhona uthwasisa abantu abaningi ungayenze kuphume sewuyigay. Uthola ukuthi unabantwana ushiye nomakoti futhi endlini. Uma ufika lapha usamfuna sewufuna abafana. So gay wena. Uma uyintombazane sewufuna amanye amantombazane. Bese uphila kanjalo yini forever? Uzophila kanjalo waya ngoba nemithi le ingene emzimbeni wakho ihambisana nale yanto lapha. Hey kunzima. Ngalesikhathi uyothwasa uyazi yini ukuthi uyothwasa entweni enjani kuzokwenzakalani? Usuku ungazi ngoba ngakufanisela kudala angithi abantu bebathi uma ayothwasa umunye wakhona belivela lifika idlozi agijime ayenyangeni la kuleyo nyanga kumele athwase khona. Kulezi insuku leza kusekho lokho ukuthi umuntu agijima edlozi. Umuntu uyahlupheka ajike ngapha bathi idlozi. Abona ukuthi abasekhaya abanginaki. Agijima umuntu ayekuthwaseni. Uyabo kuthiwa uthwathe idlozi akusekho lokuthi umuntu athathwa idlozi. Uyaziyela wena la uthanda khona ubona ngathi lo muntu uzokwenzela into engcono uzophuma kulento ukuyo. Uyabo awazi ukuthi lapha izinto anazo izinto ezikanjani kuyenziwani. Yes ufika ungene lapha yana kubhede kanjalo. Ubuye sekuyinye into. Kwesinye isikhathi uya lapha ukubona ukuthi abangani bakho bayadlala lapha ngathi kumnandi nje awazi lutho umunye wakhona akanadlozi nje. Ubona ngathi kumnandi athi hayi nami ngizothwasa. Uyabo join. Abamjinisi bangene phakathi ajoyine aphile kamnandi abezitabani kuphelile. Kodwa asibabheki indlela eyabo abaphila ngayo. Uyazazi igubhu zentwaso? Ngazi ngisho nezihlahla zakhona. Kusebenza kanjani? Ukusebenza kwaso uma umuntu ethwasiswa noma ukuzilanda ehlathini angibekele kahle la. Zisebenza kanjani? Mabathu nezigubhu zamathwasa. All right.
kunesigubhu samathwasa, hayi isigubhu sentwaso. Intwaso kuba isihlahla. Kunesihlahla thizeni ukuthiwa intwaso. Kodwa ngena nokunye sisebenza ngaleli langa ukuthwaswa ngalo. Iningi labo abasaziyo silanda ngebhayili imhlophe nelibomvu nezinkukhu newayini ebomvu. Uma uyosithatha lehlathini abaziyo ngisho nangapha ekuthwaleni siyangena leso sihlahla leso sentwaso. Isigubhu samathwasa uyafika wena kumina ufuna amathwasa, uyangizwisisa, ufuna ukuthi kugcwale emzini wakho ngamathwasa. Mina ngikhande isigubhu siphelele bese ngibheke ukuthi la emadlozini wakho iliphi elizomela amathwasa. Thathe leli dlozi leli lisebenze la kulesi sigubhu. Leli dlozi la alisasebenzi izinto eziningi, lisebenza nje ukudonsa abantu for ukuzothwasa phela. Iningi labo la kule mizi uthola ukuthi kuthwasa abantu abaningi, ama-1000 wabantu. Iningi bakhona, iningi labo abantu uma baphuma lapha bayohlupheka abasebenzi. Ngoba leyanto isebenzela ukudonsa, hayi ukuthi nalento ozoyithola lapho kwesinye isikhathi iphilile abazothwasa laba. Mina ngibona ngathi kuyodlala ngoba abantu mase bebaningi kangaka ukufocusa nje ukwenzela umuntu nje into eqondile akusekho kahle. So isigubhu lesi siyadonsa kuphela, sizokudonsela abantu kahle kahle, sizosebenzela mina nyanga. Abantu bafike kumina ngishayele ngithwasise ngidume umhlaba wonke ukuthi ngiyathwasisa mina. Laba basuka la sibuke kubona ukuthi kwenzakalani impilo zabo. Uma asuke la kuwena, uma ifika ekhaya kwenzakalani, bayagcwala njengakwakho yini. Manje kumele begcwale yini? What if lo munye vele bengezogcwala, sizobona kanjani ubufakazi? Angithi vele ngeke beze befane kwezinye indawo. Uma uyothwasa kuba nezinye inyanga ngalelanga lentwaso nani nelanga lelo ugudukiswa ngalo. Before uyofika kini kunezinyanga ezindala ezizokufemba wena. Babamba amadlozi wakho wonke aphuma ekhulumele, bakutshele nokuthi uma ufika ekhaya umuntu okanjani uzoqala ukufika, intombazane noma umfana. Uyangizwa, umuntu oqala ukumlapha bese bayakuphelezela ke bayokushiya. Kwesinye isikhathi uzofika loyo muntu basasekhona nabo kusagidwa nje kusayenzwa leyo msebenzi. Ungena endumbeni uhlole wenze lokho kumele kwenziwe. Kusho ukuthi uzosebenza la. Manje iningi labo mina ngibona ngathi bayothwasela ukuphuza ngoba abanye sebabuya bayidakwa. Uyothwasela ukuphuza bambize bathi kunomgidi ngapha hamba ayophuza utshwala. Ayophuza ngaphandle inyama. Bagida ubusuku bonke. Asiyeni ngapha aye khona. Ubekathwaselana ngoba akasebenzi. Bekayothwasela ukugida nako ukuphuza lokho. Shuthi ubenga nayo calling. Beyikhona kwesinye isikhathi idlozi mhlambe belikhona emzimbeni wakhe but lapha yaye khona. Alento beyifunwa idlozi lakhe ayikho lapha kuleya ndawo. Yes. So akakabi active. Yes, ngokuya ngami umuntu mayehlushwa idlozi. Ngokuya ngami bengifisa ukuthi umuntu before ahambe bekumele ajika mhlamba ngene endaweni eziwu2 aseshe la azophumela khona. Noma umazi ukuthi ngicabanga ukuyongena kuloya, qala uyomsesha kwezinye indawo. Uma ngingena lapha umndawo lo nginaye noma umngoni uzoyithola lento ayifuna, uyasutha yini, bakutshele lapho bese uya lapho ngeinformation. Ungavela uthwala ikhanda uvela ukuthi mina sengizothwasa, bakubopha amabhayi ujikajike uphuma imkenke uqiniwa wenze yonke lento. Yabo. Manje laba bathi ke shuthi laba uyabazi laba bathi hey manje ngiphumile entwasweni, ngithwasile ngaphelekezelwa ngagoduka kodwa angisaboni lutho, angisayezwa lutho, angisakwazi ukusebenza ngabantu, amandla ami ngiyaweza ukuthi we are not aligned, asisakhuluma into eyodwa. Uma angaphuma loyo muntu ayohlola bakwaziyo ukubona, esikhathini esiningi bazomtshela ukuthi kukhona amadlozi asele ngemuva. Uma ayo check umuntu okanjalo
Ngoba ungenile kumuntu oyinyanga akuveli ukuthi akanalutho akathwasanga. Kuyovela ukuthi kukhona lokho okungatholakalanga. Okay. Iningi labantu baqakwa umndawo. Iningi umngoni akanankinga noma umenzela ngayiphi indlela bayamukela. Yes. But umndawo wawo yabavithiza. Udinga ama-expects awo. Ufuna abantu abawungqo kuleyo nto. Bancane ngoba nginesho ukuthi kulawa amazwe esikona. Izwe elidila kakhulukazi ngomndawo lilodwa. Uthola umuntu othwase khona noma uthola umuntu wakhona lapho ungathola khona umndawo. Nakhona uyamthola kuwakhona lapho but umndawo engenaye naye. Kuyenzeka lokho athi ukwenzela umndawo kanti ukwenzela umsangano. Uyathwasa impela umngoni abe right nawe uzizwa ukuthi cha idlozi likhona ngiyalizwa impela kodwa umndawo mayengekho kuvaleka yonke lento le kungenzeki lutho kuwena. Bese ke yila esefuna ukublame ugobela wakhe mhlawumbe sethi no ungivalile kanti cha khona lokhu ongalungisekanga. Ya uzothi umvalile orathi uthatha idlozi lakhe uthola ukuthi kwesinye isikhathi yena ugobela uzimoshelela akazange abe neqiniso lokuthi mina umndawo angimenzi anginaye la ekhaya nginomngoni kuphela nginogedla kuphela umndawo angikwazi ukumenza uthe uzomenzela konke uma kufika isikhathi sokuthi amise esikhathini somndawo amise emfuleni ambopha amahulu yabo sekushintshile uyena umndawo manje seyinzunza leyo so umbophe lezi zinto zesonto yabo. Hey uyazini mkhulu ngiyathemba ukuthi baningi kakhulu abantu abasizakele nabazosizakala awubayale ngempela mkhulu ngike nami ngizama ukuyala mangabe ngithole ithuba ukuthi kulezi zinto zokuthwasa nani awutatazeli uthatha isikhathi ngoba mawutatazela uzonqubuzeka uzongena endaweni ezirong. Ungathini nje kumuntu uhlele emakhaya uthi nje nginesiphiwo or nginobizo kodwa manje angiconfused angazi ngicabangeni angikubona ukuthi angazi ngenze njani awuke nje uthi qaphu qaphu kuleyo ndawo. Abantu abakanjalo umuntu kumele ajikajike kubantu abakwazi ukubona. Enye into futhi engayidlulisa kunabanye abantu mabefikile uzohlola afika athi mkhulu ngizohlola kodwa mina njengoba ngizohlola kunezinto ezigijimayo endlini uzohlola uma sakasho lokho yena sewuzihlolile already uyayazi inkinga yakhe lo muntu. Mina ngisazothini ke ngiyinyanga kumele nawe sewugibela ukuthi ya lezi zinto seziyenza omakhelwane uyangizwisisa. Yes ushilo kumele umuntu afike ahlale phansi athi mkhulu ngizohlola ngichitha inhlolo zimbingelele inhlolo ngimtshela ukuthi njengoba ula kimi wena uhlushwe yilokhu nalokhu nalokhu kukhona lokhu nalokhu umuntu umhlola esikhathini esiningi kumele uqale emsamo umubonisa umsamo wakubo ukuthi ume kanjani ume kanje kodwa kukhona lokho kukulethelana wena yilokhu kudalwa yilokhu nalokhu yabo uma eyile enyangeni bafike bamtshela ukuthi uhlushwa idlozi kumele uyothwasa kanje okay avume bese nangabe unemibuzo abuze nangabe kunomuntu amaziyo futhi acabanga ukuya kuye abuze khona lapha ukuthi kukhona ugogo usibanibani ngicela ukuthi ungibhekele yena la ukuthi uma ngifika lapha kuloya gogo la madlozi azojabula yini azoyithola yini lento ayifunayo ingaba yikhona yini khona lapha achitha amathambo la asho ukuthi yebo yikhona ungaya nakomunye uma kuya ngokuthi iphakethe lakho lisase right uyoconfirma le yanto bese uyahamba neinformation. Abanye bakhona uma usafika nje uzothwasa akuvele kukhala igubhu kunemithetho yenziwayo kuyaphahlwa kuyenzwe lokhu nalokhu akuvele uthi uyafika wena kuvela sekushawa igubhu uyabo lichuma idlozi kunemigomo yakhona oyenzayo bakushayele kunesikhathi la kuthiwa idlozi liyawa khona uma bakushayela khona la idlozi kumele liwe khona ekuqaleni awuveli wena
liyaphuma idlozi seliyakhuluma namhlanje aleka kafundisi seliyakhuluma namhlanje hayi seliphuma nabantu umdlalo lo uyabo kukanjalo no hayi ngezwe mkhulu ngiyathemba ukuthi ke nakhona futhi uma seafikile kuleya ndawo angithi kuqala uzoqala phahla ngaphambi kokuthi aphume ucheckile uqedile inyanga izomtshela ukuthi iqala kuphi uphahla ubika ukuthi kunodabula kanje ngiyahamba ngiyothwasa kanje uma ephahla namhlanje nje entambama amadlozi makuya ngokuthi ngampela akhona ikhona isayini azoyibona uma kuya ngokuthi uyalala ebusuku khona kuna something azoyibona ebusuku ikhombisa ukuthi indlela yakhe iclean lolu hambo lwakhe lo right angayithatha kwesinye isikhathi kungafiki lutho kodwa uma ifika lapha nayo uzozizwa ukuthi ukhululekile uzizwa ngathi inkinga nje sezilungisekile uma seka kuleyo ndawo leyo kunjalo okay ayisiyabonga kakhulu mkhulu ngicabanga ukuthi ugeqe amagula uchaze kahle kakhulu ayikho nje into ongazange ngempela uyichaze ofuna ke more information ukuthi senohlangana naye endumbeni ke achazeleke la engachazeleki la ngakhona ethole nosizo ke lolu alifunayo siyabonga kakhulu ke Ngithokoza